Isambulo isahluko sesihlanu. Ngase ngibona esandleni sokunene sakhe owayehlezi esihlalweni sobukhosi incwadi ilotshiwe ngaphakathi nangaphandle inamathelisiwe ngezimpawu eziyisikhombisa. Ngase ngibona ingelosi enamandla imemeza ngezwi elikhulu ithi, "Ngubani ofanele ukuvula le ncwadi nokuqaqa izimpawu zayo na?" Kwakungekho namunye ezulwini nasemhlabeni nangaphansi komhlaba owayenamandla okuyivula incwadi abuke kuyo. Ngakhala kakhulu ngokuba kungafunyanwanga namunye ofanele ukuyivula leyo ncwadi abuke kuyo. Omunye wamalungu wayesethi kimi, "Ungakhali, bheka inqobile ingonyama yesizwe sakaJuda, impande kaDavide, ukuba ivule incwadi nezimpawu zayo eziyisikhombisa." Ngase ngibona ngaphakathi kwesihlalo sobukhosi nezidalwa ezine nangaphakathi kwamalunga kumi iwundlu kungathi lihlatshiwe, linezimpondo eziyisikhombisa namehlo ayisikhombisa angomoya bayisikhombisa bakaNkulunkulu abathunyelwe emhlabeni wonke. Leza layithabatha esandleni sokunene sakhe owayehlezi esihlalweni sobukhosi. Kuthe seliyithabathile incwadi, izidalwa ezine namalunga angama-24 awa phansi phambi kwewundlu, kuyilelo nalelo linehabhu nezitsha zegolide zigcwele impepho yemikhuleko yabangcwele. Ahlabelela igama elisha athi, "Ufanelwe wena ukuyithabatha incwadi nokuvula izimpawu zayo, ngokuba wahlatshwa wabathengela uNkulunkulu ngegazi lakho abavela kuyo yonke imindeni nezilimi nabantu nezizwe. Wabenza babe ngumbuso nabapristi kuNkulunkulu wethu babuse emhlabeni." Ngase ngibona ngezwa izwi lezingelosi eziningi zihaqe isihlalo sobukhosi nezidalwa namalunga, nomumo wazo wawuyizigidi zezigidi nezinkulungwane zezinkulungwane. Zithi ngezwi elikhulu, "Lifanele iwundlu elahlatshwayo ukwamukela amandla nengcebo nokuhlakanipha nokunqoba nodumo nenkazimulo nesibusiso, nakho konke okudaliweyo kusezulwini nasemhlabeni naphansi komhlaba naselwandle nakho konke okukukho." Ngakuzwa kuthi, "Kuyena ohlezi esihlalweni sobukhosi nakulo iwundlu makube yisibusiso nodumo nenkazimulo namandla kuze kube phakade naphakade."